Washo umfowakaDube madoda wayihambele wathi that's the way it is. It's the way it is. Guys, let me make a disclaimer la. Yabona uma ngisuke ngikhuluma nge-human design, nakulabe ngake ngabaridela ama-charts abo. Ayikho into efuna ukufixwa lapha. Ayikho, that's the way things are. That's the way it is. There are so many things that are there in your charts and nothing to be fixed. You have to exercise what we call a passenger consciousness. It's just an experience. Well-ke ukuqhubeka nginanele kule video le ocommente kuyona la mfowethu ilokhu ukuthi ke on top of ukuba mhlambe nama individual channels echatini lakho ukuthi vele uzoba umuntu othanda ukuba yedwa and all of those things, uphinde futhi uzoba no line 2 as a profile line. Uphinde ube no line 2 as a profile line. Obvious lapho line 2 nje mfethu thanda ukuyihlalela ispace sakhe vele akabathanda abantu futhi ushaye, yabo. Hayi ukuthi mhlambe futhi akabathandi ingoba nje uprefer ukuba nabantu akabajwayele noma abeyedwa nje ekhoneni lakhe, yabo. Kodwa uyathanda ukuthi abuye aphume kancane athi thola amehlo kancane abuye abuyele emuva futhi, yabo. Lento ka line 2 mawuyi line 2 kwi-profile yakho, profile line yakho, uzokwazi umuntu osengiredile i-chart lakhe ukuthi ngikhuluma ngani manje uyi line 2. Izimbili lezi either uyi-25 or uyi-24 or 26 or 62, as long as uyayi-2 nje. Oba khona into ufuna uthanda ukuhlala wedwa noma nabantu abayifew abajwayele. Oba khona lento yokubuya uthanda ukunconywa. Thanda ukunconywa. Vele phela ngithi izinto wena sibuka natural, awuzicomplicate izinto njengo line 2. You don't complicate things. You just take things natural. Things they just happen natural. But nje abantu bathi nje wow, yabo. It's a wow. And line 2 uyathanda ukunconywa ke. Thanda amehlo, yabo. Kodwa at the same time futhi akathanda line 2 interrogate. Ukufaka imibuzo eminingi nje akathandi ukuthi abekwe esicengeni ngaleyo nto leyo ukuthi uyayazi uyenza kanjani yalokho interrogate ngama technical ngoba naye akazi ukuthi uyenza kanjani futhi udenial nje akanayo neshow yokuthi leyo nto leyo perfect kuyona. Uzwa ngabantu nje bemncoma ukuthi wow yazi wena hey you so